$1,550 ilungu ikhaya labangcwele emva kwekhaya labangcwele iyona emhlophe KZN yonke ihlangano. $1,810 siyabonga. $1,860. Lungu ikhaya labangcwele emva kwekhaya labangcwele inyoni emhlophe KZN. Emva kwenyoni ilungu fellowship siyabonga Mayise, siyabonga Dlakahle. Siyabonga Mayise, siyabonga Mthiyana. Siyabonga kakhulu, siyabonga bazalwane, siyabonga. Amen, siyabonga. Emva kwe-fellowship ilunge i-UK.
Yahweh UK indumiso yamakrestu. Mzalwane othole nge-cellphone sicela ukuthi asilethele yona itafula. Sicela bazalwane ngokukholo. Ilungu inyoni emhlophe KwaZulu Natal.
765 friends.
Ningakhululeki ngoba nikwaba nosihlangu.
Siyabonga bazalwane, siyabonga bazalwane, siyabonga. PJ00PYGP isendleleni. Jesu uyindlela neqiniso, akekho sababa. Jesu uyindlela neqiniso, halelan basalwane ba. Akekho sababa. Oba uyindlela. Jesu uyindlela neqiniso, uyindlela uyindlela yenkosi, uJesu uyindlela neqiniso, bonke ababalekela kuye bayasinda. Ngoba uJesu uyindlela, uJesu uyindlela neqiniso, halelan basalane ba. Akekho uJesu uyindlela, ngoba ngaphandle kukaJesu, ngoba ngaphandle
neqiniso ongababalelela nje ayasinda ngoba ngaphandle kukaJesu ngoba ngaphandle kukaJesu abekhona yedwa
1938. 1958. Siyabonga sithole 2008 rand. Siyabonga bazalwane. 17 ejahile 17. So ke ngiyacela ukuthi sisebenzisane bazalwane. Mawuthola indishi upule nje ipule elilodwa unikele. Emva kwendumiso yamaKristu ilungu general. General, the grace of Christ, empower the grace of Christ, isisekelo.
Siyabingelela kusemba kithi nathi sibandla lobuhle bukaKristu. Baba Mathebula, siyabingelela mholo wami. Sibandla sikuthandile, anginalutho engizokusho, ngizopha umholo wami nami ongiphethe babuthabethe abe nezwi. Singeke sibambezele bese siyaphuma nathi. Amen. JJ 18Z J ivale indlela. Ngizobungaza. Akukho okunye ngulethile ngomsolo. Ngithi umsebenzi omuhle ihambe evangeli. Totally. 500 shares.
Emva kwe-general ilunge iGrace bese kulunga isisekelo. Emva kwesisekelo iDamascene.
rand. 1,010 rand. rand. 1,500 rand indumiso yamaKristu. Rand, 2,000 rand indumiso yamaKristu. 2,000 rand indumiso
Oh
Hallelujah. Awethu Mathebula kunezile nkosi elithi umalusi womuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Siyathemba Mathebula sibonile endleleni sifulela phambi kwakho kuyo le nkonzo. Ithi zikaNkulunkulu umalusi womuhle odela ukuphila kwakhe. Amen. Ngenxa yezimo. Asekuxokozela bazalwane. Wena ungadela ukuthi ubabe nakho kodwa izimvu zibe nakho. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Siyabonga bazalwane sithole Kwenye moto SDB na kusamwe WTD 332 WTD 332 GP bese kuba ne NZ 07
ND. NZ07 BD. Asakhoze bazalwane 420 rand. Silungisekelo emva kwesisekelo eDamaseko Women Church. Emva kweDamaseko iValue of Hope. Sibingelela ubuholi bonke ngegama likaJesu Kristu. Amen. Ngokukhethekile ubaba wethu Mathebula siyabonga. Nathi sizokwa nje imali. Kunomfo ongithintile oqeda ukukhuluma. Makakhuluma ngomaluso omuhle. Akhulunywa ngomaluso omuhle. Mara khulunywa ngani ngomaluso omuhle. Kodwa-ke into ebalulekile yena baba. Ukuze uzoba umaluso omuhle kufanele uqaliswe kuqala. UPetro bayabuza ukuthi uJesu Kristu uyathanda na? Uthi yebo Nkosi ngiyathanda, uthi yalusa izinto. Thanda uJesu kuqala before uzoba lusa. Solokhu uthi uyalusa la mara uJesu awuqali. Izinto zikaJesu awuzenzi. Ngokucela namavesi. Oh,
£860. Kunelizwi elikhulunywa khona ukhuluma noThixo Thixo ngokushiya eKrete kuba wena ufuna indoda engasolekile, indoda omphathi muzi kaNkulunkulu, indoda ongasosona isikwifane, indoda engasanda ukukholwa. Yabona umuntu osanda ukukholwa manje angeke aphathe ngoba dala £1,240. So this is Semeno